Kulensizwa la esibhalele mayelana nenye intokazi insizwa ekade ithandana nayo esikhathini esadlule. Insizwa idabuka ngapha endaweni yaseNewcastle esigcemeni saseMadadeni. Insizwa iveza ukuthi isafunda amabanga aphansi. Umuntu ebethanda ama-sport, ethanda nokucula futhi ngenantombi. Kwesinye isikhathi abangani bayo bebe beyibuze nje ukuthi wena ngoba uhlakaniphile ezifundweni why uhlulwa kweshela. Ithi vele ivike ngokuthi yona ifuna ithi iqala kuba nomuntu ethandana naye ibimshada, ayifuni nje indaba yokujola. Insizwa iveza ukuthi yagcina nje lento okungamunantombi sekuyinto engayigqiza iqala. Insizwa ke yaqeda ukufunda, yathi mayiqeda ukufunda unyaka wokuqala iqeda ukufunda yadecide ukuthi ayisiza uma wayo emsebenzini ayenzayo, because uma wayo uyikhulise ngokuthi ecosha amathini, ewashe emzini yabantu futhi alime labantu. Ithi lensizwa lena ike yakwenza lokho kwaze kwaphela unyaka ngoba uma wayo wayeyithembisa ukuthi uzoyithengela impahla njengoba nje izoyofunda ngonyaka olandelayo. Lensizwa lena iveza ukuthi ngoba ibi-applye kwenye college okuthiwa iMajuba, iveza ukuthi igcina isifunde eMajuba. Ithi kuthe mayifika eMajuba yathola umngane, khona nje omunye umngane wayo eyahamba yahlangana naye eMajuba esikoleni. Ithi lensizwa lena bezwana ngoba ithi ayingabhoreki nangebreak ibihlala naye lo mngane wayo. Lensizwa mabefunda bese eklasini iyanotice ukuthi kunalezi izingane lezi ehlezi baxoxisa eyimbiza amantombazane ngemuva. Kulezi izingane njalo zabaxoxisa. Lensizwa iveza ukuthi nalezi izingane bebengenzi cause eyodwa, kodwa bebehlangana kwamanye ama-subjects anjenge maths, i-LO kanye ne-English. Ithi lensizwa lezi izingane njalo zabaxoxisa. Kwayilapho khona ngelinye ilanga belovile lensizwa le kanye nomngane wayo bosiza nje kwenye indawo lapho khona babecelwe khona kuwumcimbi. Insizwa lena iveza ukuthi bathi bebuye esikoleni lezi izingane lezi zathi bese bakhumbule nje kakhulu beyibhorekile ngayizona. Lezi izingane lezi zikhombisa ukuthi khona into ekhona ngabo. Uthi kwahamba isikhathi lezi izingane zaye zagcina seyicela ukuthi zicela ukudla nabo makwi-break ukuthi bengabi nankinga. Uthi lezi izingane zagcina seyicela ukuthi behlangane ngama-weekend beyihlalele nje emapark bexoxe, zicele nanokuthi befunde nabo njengoba lezi izingane bekunezifundo beziyi-common obekwi-maths kanye ne-English ne-LO. Ugcine behlangana ngama-weekend. Ithi lensizwa mabehlangana ngama-weekend lezi izingane zazaveza ukuthi ziyabathanda. Yathi lezi izingane nje zinemizwa. Yathi lenye intokazi yayibuye ngazuthi nje iyinhle iNigeria, yathi ithanda lo mfolo waseNewcastle. Lenye intokazi ithanda lo munye. Engathi lo munye owumngani akayithandanga lento ngenxa yokuthi wayenomama wengane wakhe futhi wayemthanda umama wengane wakhe. So lensizwa yagcina ithandana nalentokazi lena. Ithi nje kwakumnandi unyaka wokuqala, ithi kwakumnandi ukuthandana kwabo. Ithi bathandana unyaka wesibili, inkinga ziqala sebekunyaka wesithathu. Intokazi iveza ukuthi basesebenza unyaka wesithathu lwesifazane waqala washintsha. Waqala wathanda abafana, etshelwa ukuthi usethandana nama-lecturer, uthi kwaqala nje kwaphithizela emqashweni lapho ayehlala khona. Ithi lensizwa lena engayithandi lento. Ithi lwesimame nje esewumuntu othanda abafana eseshintshile. Uthi lwesimame uthe ngelinye ilanga wacela ukuthi lensizwa lena ayimthengele ifoni khona ingasebenzi, ayimthengele futhi nojini wedizili obizayo. Lensizwa veza ukuthi ayinamali. Lwesimame wathi wena uyangibambezela empilweni, ngihleli nje nawe impilo yami imile, awukwazi ukungithengela lezi zinto. Bakhona abantu abangangenzela lezi zinto mina. Ithi lensizwa yaphatheka kabi ngenxa yokuthi lo simama wangaze ngayicela imali enkulu and futhi wayazi ukuthi lensizwa lena ayisebenzi. Insizwa lena iveza ukuthi ike yasebenza ngama-weekend zama ukuhlanganisela lwesimama imali. Umhlanganisela lefoni nalo jini sisebenza ngama-weekend, iwasha imigqomo yabantu, ihlala nama-toilet, ama-mobile toilet. Ithi yenza izinto eziningi, icente amagceke abantu ukuze ikwazi ukureza le mali. Uthi imali yangahlangana. Ithi ithe nje kuhamba isikhathi esifishane yabona lo simama esenazo lezi zinto, esenayo ifoni nalo jini lo diesel. Ithi lensizwa lena ikhathazeka ukuthi usekuthathaphi. Uthi
Lensizwa ithe mayimbuza lo wesimame wathi nje akayeke indaba angahlangani nazo. Angithi uhlulekile ukuthenga lezi zinto sobuzelana. Lensizwa ithi yaphatheka kabi ngendlela eyisimanga ukuthi kwenzakalani. Sho lo wesimame ngabe khona umuntu asethandana naye. So kuthe kuhamba isikhathi lensizwa lena nalo wesimame baba nje ingxabano encane. Uthi nje kwakuyingxabano encane nje. Lo wesimame wagcina sethi akafuni lutho manje akasafuni lutho emhlanganisa nalensizwa. Lo wesimame wazoyiblocka lensizwa wathi nje angisafuni lutho engihlanganisa nawe. Eseshintshile lo wesimame. Eveza nje ukuthi ngathi manje akasayidingi lensizwa. Lensizwa lena yayitshela ukuthi basazoyixoxa le ndaba ngenxa yokuthi babe nakho ukuxabana. Yayitshela nje ukuthi into encane le abasozoyikhuluma. Lensizwa kuthe nje ngelinye ilanga isemall yoyithengela nje impahlana ezincane. Ithi yahlangana nomngani walentokazi. Umngani wayo nje ababefunda naye eklasini kodwa wesilisa. Uthi lo mngani wabuza lensizwa ukuthi kahle kahle nanithandana kanjani. Lensizwa yabuza ukuthi usho ukuthini. Uthi futhi lo mngani waphinde wabuza ukuthi umgcine nini umuntu wakho. Lensizwa lena yathi hayi basaxabene nje banengxabano encane bebenayo. Uthi asathi lensizwa lena ngoba umuntu wakhe beshada. Lensizwa yathi bingazi uLove lwakhipha ifoni ngokusheshsha. Yabona izithombe ayikhombisa izithombe. Lensizwa yashaqeka kakhulu ngenxa yokuthi yayingazi ukuthi umuntu wawushade nini. Lesikhathi nje sincane nje bexabene ulotsholwe nini ngoba kuze kufika la and umuntu waye bengavezi ukuthi uyashada. Ebehlala nje emqashweni ewe nokuthi phela emakhaya kodwa enganaki lo mfomu ayibu. Uthi nje umuntu waye bengakhombisi kwaze kwayile ngxabana bebenayo. Lensizwa yashaqeka ithi akhipha ifoni azama ukumfonela umuntu wayo. Ithi angamthola ngoba isingasamtholi indawo sengasayibanga. Lensizwa yazacela ifoni lensizwa leyo umngani nomuntu wayo. Lentokazi yayibamba ifoni. Lensizwa iveza ukuthi ithe lentokazi mayibamba ifoni yeza ukuthi uyena. Yathi ufunani kimi? Ufunani kimi? Lensizwa iveza ukuthi ha wena usushadile. Lentokazi yathi ngcono ngoba usuyazi. Phuma kimi. Lensizwa lena iveza ukuthi yaphatheka kabi kakhulu ngoba ilokhu iqhubeka izama lentokazi kodwa ingayitholi ezincingini ingayitholi. Uthi kwaze kwawukuthi ziyavalwa izikole njengoba befunda. Lensizwa lena yangabe samthola lo wesimama. Yangazi nje ukuthi nje uyephi. Usehlalaphi ngoba uthi yayikizwe thi uyabonakala kodwa nje ithi yona izamile ukumcinga yangamthola. Lensizwa kuyaqeda ukufunda ecollege yathola umsebenzi kwesinye isitolo. Lensizwa iveza ukuthi uthe nje ngelinye ilanga isekhefini ade isebenza. Ithi ambona lo wesimama lo yayekade ethandana naye edlule. Uthi mayigijima yakuyena ayilo wesimama wakhombisa ngathi akayazi. Lensizwa ixakeke. Uthi lokhu imzama lo wesimama imzama njalo mayimbona iyamzama. Elikwathi nje ngelinye ilanga ilahlela nakhona ngoba lo wesimama wayengafuni ukukhuluma naye ngoba wayeseshadile. Uthi ilahlela. Uthi yathi ixoxa naye lo wesimama kwangazi ukuthi umuntu othambile ngaleso sikhathi. Lensizwa yaqhubeka yafuna ama-life back uthi yona isamthanda. Lo wesimame waveza ukuthi ufunde eUnisa. Mawukuthi lo wesilisa usayithanda ngempela akayinika imali engango-5,000 ngoba kunesifundo enesifasa ongakwazanga ukuthi enesifasa usikhave leso sifundo. Athi nje lentokazi lo akakhipha imali engango-5,000. Lensizwa lena ike yakuvuma lokho ngenxa yokuthi ibimthanda lo wesimama. Yathembisa nje lensizwa ukuthi mayihola uzokhokha lo 5,000. Ngempela lensizwa yahola ukhokha u5,000. Ithi the mayikhokha le mali imfakela ngoba ithi yamfakela eCapitec le mali. Uthi lo wesimama wavele kwathuleka. Wangafuna nanokuthi ebonge nje esho ukuthi imali uyitholile. Uthi lensizwa leni ixakeke ukuthi ayilinde lelo suku. Uthi nangakusasa lutho lo wesimama akasho nanokuthi uyitholile imali. Bayifona nje ucinga libani. Uthi lensizwa yaze yafona ngocingo lasemsebenzini. Ithe mayifona ngocingo lasemsebenzini lo wesimama wayibamba ifoni. Lensizwa yabuza ukuthi awuyitholile imali. Kwenzakalani lokho ongithembise khona usolungisa izinto. Lo wesimama nje waveza ukuthi nje ngenxa ukuthi unginikele imali sekumele ungigibele ekhanda. Mina nje angikudingi uzongiqhatha emshadweni wami. Mina ngishadile ngakutshela. Lensizwa leni iphathe kabi uthi vele ibona ukuthi lo wesimama uyidlalile. Lensizwa iphathe kabi ukuthi imali yayo engaka. Lensizwa leni igcina imukelo. Iveza ukuthi yamukela nje abona ukuthi hayi shuthi nje lo wesimame abadalelweni. Lensizwa kuthenga elinye ilanga lo wesimame wayitext Facebook. Uthi awumethe uthi uyabuka uyena.
Uthi ngabe le ndaba nje lensizwa ngenxa yokuthi lo simama wayiqola. Lensizwa yayibuza ukuthi engabe manje ufunani lo simama. Uthi hayi lokho bekhuluma hey uthi inganaki. Ubagcina baze baxoxa. Uthe bexoxa lo simame waveza ukuthi usayidinga lensizwa uyikhumbula. Lensizwa yabuza ukuthi hawu ngoba wena ushadile yathi khohlwa umshado wami. Ithi athi lo muntu nje wangiphatha kabi lo muntu engangishade naye ngangimethemba. Ebelala namantombazane khona la endlini ngibuke ngena nawo mangekho ngisemsebenzini. Ngithi mengithi ngiyabuza ukuthi why ungenisa amantombazane la uthi vele eveza ukuthi mina ngiyinyumba anginayo inzalo. Ngoba lo wesimame lensizwa iveza ukuthi wayengenayo inzalo wathola ukuthi eseshadile akanayo inzalo. Ngoba nabo bazange beze bebe nezingane ezithandana. Uthi nje wesilisa eveza ukuthi wena nje ngangitshela ukuthi uzongizalela indlalifa. Angifuni nje ukuthandana nomuntu mina oyinyumba. Isihlukumezeke kakhulu, uthi uhlukumezeke kakhulu wesimame ngenxa yokuthi lo wesilisa waze wangenisa intombazane walala naye. Wabafica nje kwi-bedroom yabelele embhedeni wabo. Ulo wesifazane wathi uthi uyabaphazamisa ngoba lento babeqhubeka beyenza. Lo wesilisa waveza ukuthi usiphazamiselani senze ingane ngoba wena awukwazi ukungizalela abantwana. Uthi lo wesilisa wazasuka embhedeni lentokazi wayishaya ngempama. Lentokazi avela decide lapho ukuthi uyawuyeka lo mshado yawushiya. Ithi lentokazi imvezela lo ebishade nawo ukuthi yawuyeka lo mshado. Kwathi lo wesilisa noma ungahamba uyawuthole lutho ngoba engathi lo mlisa lo bishade nabe kuumuntu wamabhizinisi namathenda imiqasho nezinye izinto. Uthi nje kwathi lo wesilisa kuyafana ngeke uze uthole lutho noma ungahamba. Engazi ukuthi lo wesilisa wayeyibhalile besanda kushada. Kodwa hamba nommeli wakhe lo wesilisa bamcima lo wesimame ezintweni eziningi. Uthi lo wesimame wahamba engaphethe lutho. Lensizwa iveza ukuthi nje umshadweni wakhe lo wesimame waphuma njengenalutho. Kodwa lo wesimame wayebonga ukuthi ngoba bese sesebenza sewuthisha kwezinye zezikole bekade efundisa kuzona. So lensizwa ithi ngalesikhathi belokho bexoxa nje nalo wesimame kancane kancane liyaphela uthando ngomuntu wayo. Ngoba lensizwa iveza ukuthi naye ibinaye umuntu wayo ibishade naye. Bese nengane. Kodwa nje kancane kancane nje ngoba ingqondo yayo bisabambelele lapha. Kancane kancane lokho bexoxa behlangana bekukhumbuzana ngezinto laphela uthando kuba mngane yayo. Lensizwa njengamanje isafune lutho. Sifuna nje lentokazi exisayo. Mama wengane yayo samfuni. Kancane kancane nje uthando laphela. Izinto eyifunayo nje ingane. Ngenxa ukuthi lo wesifazana akanayo ingane, wasuggest ukuthi kumele lo wesilisa ethathe ingane bekhulisele ingane ndawonye bebe umndeni. Bethandane nje kube mnandi. Lo wesilisa uthi ex yakhe uyayithanda ngalendlela lena ukuthi uthando lwayo alipheli. Njengoba nje sikhona njengamanje ex sephelile uthando usebone ngazuthi yonke into iphelele. Usenayo yonke into ayidingayo nje ukuthi nje ethathe ingane kuphela. So lensizwa lena icela imbono ehlukahlukene. Ithi icela sibonise ukuthi ingenze njani noma iyiphi indlela engabekela lo wesimama ukuthi ayisamthanda engeke izimhethe. Iyiphi indlela eyisoka engamtshela ngayo lo wesimama ukuthi akaqhele manje usebuyile umuntu wayo emthandayo. So lensizwa lena ifuna imbono ehlukahlukene. Ifuna ukuthi sibonise ngoba iyayithanda lentokazi le and ithanda kakhulu. Ngiyacela ke kuma comment ukuthi nibonise lensizwa lena ngakho konke. Nibonise ukuthi ingayibeka kanjani indaba yayo. Ngiyacela ni like, ni share futhi ni subscribe. Makunenkinga nawo nayo ofuna ukuthi ukuyishare sixoxe sidingide siphume nesisombululo. Ungasibhalela nawe kule number le on screen ukuze sikwazi inkinga yakho ukuthi sisingathe siphume nesisombululo. Ngiyabonga.